Athi thatha lento uzophila kamnandi, thatha lento. Buka impela kamanqezeni enqezweni singasethi uvuka ngeqanda, Sunnyside. Izongipha imali mayiqede ukudla buka-ke. Apha mangami sengipha imali ngizosijikela nje eWoolworths khona la eLinksfield ngiyosithengela isinkwa ngizibe ngizigezele ngiyozidlalela nabanye abantwana. Buka imali le. Hayi mara Sponono udlala ngani? Ngize ngigeze kamnandi kanje ngipha imali encane kanje. Sponono days ngiqeda ukuthatha nje lento buka imoto engihamba ngayo bathu wathi awusuka bathi uzophila kamnandi, thatha lento ungiyenzani nkani ngonyuka lomkhansa sihamba nge-Uno hayi ngithini ngani zakwethu thatha lento uzophila kamnandi. Sajika la eLinksfield la. Ayish, uBaby la efuneka yenze show ukuthi yenzela amangqina le mfene yami. Le mfene yami ayithanda ukujumpa isikhathi sokudla. Ngizomfonela kodwa ukuthi ayenzele amangqina. Athi ngijikela nje ngijikela la uLwenza ngangizobuyani. Elindlela 25 awumadoda angizazi insizwa mina. Niyabazi uma ngingazeli singasetshitshi. Sizenze kahle phela ngoba ekhaya nevolleyball phela nesimmonyo la duna efuno. Angizazi insizwa nini. Yena nakhula ngehlahla fusek. Wawinto intombi engihamba ngayo fusek. Emagushana dashboard 2 minutes to Soweto. Awuyaphi wena? Sathi makokoro sathi mabushwa. Awu. Ayi mara ungirobhile namhlanje uthe ngizothola imali imoto noSpona mara ngiyambona imali ngiphe yona ingakani? Awu manqeze enqezini singasetshitshi. Sizwenze kahle phela emakhe ngevolovolo. Awusomadoda lena ngiyoyithenga nje sathi ngizoyispenda le ngabo 2. Yabona hayi ithwala afani ngani zakwethu ithwala afani. Awuthi ngijikela la egarage ngiyothela kancane. Ithwala afani. Esikamanqeze enqezweni singasetshitshi ngeke sifane nesakho esifane sikamanqeze enqezweni. Awu. Ukujikela ngapha nje ngizama ngiyothela ngizothela iqhaza ngingela la yule eqhaza. Sathi siko. Manje sekho la eLinksfield manje. Wayesema la mamusha ngenza you can see, I welcome aboard. I'm going to Woolworths. Now Woolworths. It's the biggest Woolworths in the globe. It's a Linksfield. Namazi mangaze ngezula. Nani yabonela nje ngizakwenza ngixakekanga nabafana mzazi insizwa nini. Ngiyenza yini ngidlela kuyona ngiyawoka manje eWoolworths, ngiyawoka manje egarage. I can walk. Noma nginayo imoto nginazo mara nani nangazi nginemoto inqwaba ema-BM mzazi insizwa nini la ekhaya anakhula nehlahla insizwa zaboshiwe 200 hawu madoda ngizibambela nje nama-chips nyama-chips bathi hayi ngani zakwethu ngizobambela nje sona lesinkwa lesi yabo. Athi ngifonela uBaby baby ngizoqala la egarage ngiyeza manje ngizoqala la egarage ngithi ukuthela kancane ngicela uwenzele uSponono mfethu amangqina ngiyacela uthanda amangqina angithi umenzele iqanda ngicela umenzele amangqina mina ngizobuya manje ngizoqala la egarage kuqala kodwa ngiyafika manje ngizojikela la eSasol shapha lapha ngiyabonga sana umenzele ngivele inyani sinto ngizenaso ya ngijikela la eSasol shapha sana awama bangathini sana shapha ngithemba full tank la full tank 95 full tank seyindelende awuswabatho themba labahumusha wawuyahambe eZimbabwe wena thatha lento awu yena noyithathi ngani full tank athi ngithimba iBaby menzele uSponono amangqina yangiyeza manje ngisendleleni ngibuye egarage ngize lapho manje ngibuya egarage ngisemotweni ngibuye egarage ngizongena lapha eJardini manje ngidlula la eAlexander ngiqonde lapha eSandton sana sami ngijika la ekhoneni manje uzongizwa ngizorefa imoto mangifika ngizorefa itrans mangifika ngizorefa imoto uzongizwa ngepipe mangifika danke sanga awusekayadla already right ngiyabonga sanda sami talento awu umuhle kanjani uSponono manje ngizothi imali engizoyithola la umenzeni manje mase umpendela amashiya wenze kahle ngiyabonga ukuthi